Hayibo, yazi umuntu ushayiwe izolo. Angurazi lapho angisiza nje ukuthi shalo wafana. Angekuyena. Ngazongisiza urazi. Mina ntwana. Ngisize yakhona isalo kunjele. Athi ngishanje izolo. Unamalini? Awu malume, ngifuna nemali kanti. Uyangazi nje ukuthi mina ngimane ngisizana. Hayi malume. Userani malume. Anginankinga futhi. Ya. Alright, ubuthi ngikusize uyakwazi ukulwa nje. Ya, ngiyakwazi ukulwa kahle. Alright, ngisacela upha ngale mgidalo ozayo la. Hayi inkinga kahle. Alright. XMT chase la. Sini, sure, ngicela ungiphuthumele umgida fast. Anginankinga. Hey, kaze khona la. Hayibo, kephi lo mjida manje? Hey boss am. Hey boss am. Abisale kanjani? Intaba seyipakupaka nje. Umuntu avela phezu kwakho nje. Akayiboni umuntu efana ukuthi unganani. Hey, hawu, lapho ngisayo-check-a imama. Hey, lezi ithutha lezi. Hayibo. Angakhathala, hey. Sula. Yazi mfethu, kulingani xa ngafese ngifuna phela esikoleni mfethu. Hey, inhleni mfethu, intombazane, uthi inhleni mfethu. Igama lakho mfethu Luyanda. Indaba zey'ngane, khona esinye isitulo engihlangane naso, singibaselana, sivele siyangigcolisa cabanga. Wele. Hayibo, naphi inyama! Inyama! Ya, Ukuthi la mfana lo ngixabanisa nami. siyeke leya ndaba. Angobe nje ngishaka manje. Ngishaka. Sele kule ndawo mfethu. Kukhona omunye umjida mfethu. Bese ngilethela stock la mfethu. Silinda kancane uyeza mfana. Manje Ama-sheets. alright. Ya, manje mfethu ngifuna ngimdayisele ama-sheets no-out. Ngafike. Kumele mina mfethu. Manje wena mfethu 200. Ola mfethu. Okay, manje ubani lo mfethu? Hayi shiya leyo nto leyo yazi manje. Alright, naye le mpahla ngiphethe la. Awuthi shayisa mfethu. Manje bethi nini indaba lomgidi izothiwa nini? Awuyazi lo abashithi la. Oh, alright.
uzothola ukuthi kwenzakalani. Ngaqaliswa kwama-chief yela. Yabona le nto kaSibuza ngakuthi sewufika wedwa mase uhlala nabantu la. Bathi ngaqaliswa kwama-chief. Akenziwa-ke njalo bese uhlangana next time futhi sizoxabana-ke bayimfriendly imali yami ihlangene ne. Ngeke ngikwazi mfethu axabana futhi imali yami lohlangana. Correct manje.